From Media to Class TV. Uyazini, uma kusho mina, people are not gonna believe this. I'm gonna give her the opportunity to introduce herself to our beautiful viewers. Dumelang batho ba baholo ka lebitso ke Lerato Modise. Kaofela. You know what? There's nothing in particular. I love the energy and the ambiance more than anything. So I'm excited to see what comes up. Ladies and gentlemen, akadinge introduction phambi kwami ngihleli noSisibusiswa. Sisibusiswa ngicela ubingelele naba ababukeli bethu. Sanibonani babukeli mara asihleli uniqambela manga simile ngoba izitulo ziyashisa lana. It's happening at Summer 30 is where we are tonight. 30 years of the South African Music Awards, and I'm very happy to be here. Cheers, man. So I just saw your performance there. You always give the best every time you get on stage. What inspires your performance all the time on the stage? I always imagine there's someone who's seeing me for the first time and there's someone who's seeing me for the last time. Cheers, man. And also I always imagine my son is watching. Wow. So just a quick one, because obviously you are such a well-established artist in South Africa. I'm an up-and-coming artist. What advice do you have for them so that they can also continue staying relevant for such a long time like yourself? Stay away from drugs, guys. Stay away from alcohol. You're not going to win. There's a lot of vices. Choose yours. Choose your hustle. Know that you need to fight every day if you want to be good in the music industry. You need to learn to discipline yourself, and you need to understand that every single year that new artists come out, it's a beautiful thing, but it also means that you need to fight another year. So stay in the fight. Ladies and gentlemen, I couldn't say it any better than that. Thank you for having me at Ozaziwayo Media to Class TV. At Ozaziwayo. They must like and subscribe. Siyabonga, guys. This is the page. I'm sure you're going to write it on there right now. Thank you so much, Kamala Mbusiswa. Thank you also for supporting me all the time. Ladies and gentlemen, bafikile bagalelekile. Uma ngasho mina nizothi nginamanga futhi. Ngicela ngibanikeze ichance bas introduce abafowethu. Ngizoqala ngapha ngako right. Ba out. CSA. The Legacy. Hashtag 2024. Awuza chesa. The Legacy, this is The Legacy bafowethu. Thatha meya esinenkosi phakathi. Uyawazi ucotha opera. Chesa, bafowethu, nibekwa yini la? Ithi ngasho mina futhi kusho nina nifunani la bafowethu? Sizela ngenxa yomculo. We're coming from KZN eThekwini, representing KZN kwi category ebizwa nge Best Indigenous music. Yes. So we nominated. Unfortunately, I see Tolanga, but sure. Next year we hope you're gonna get it. So yeah, we're here for that. Chesa man. So ma outi ngoba sifuna ukuthi next time futhi mangabe nithi niyayipusha lento already mase ban nominate kumasama. That means you guys are bigger high up there. Abantu abafuna ukunibhuka banganithinta kuphi na kuphi and banganilandela kuphi ukuze bakhona ukuhlala ba up to date ngezinto ezenzeka la ekhaya. Siyabonga kakhulu. I think okusimple kakhulu, but just go to our pages, The Legacy SA, usidm uma udm uzokuphendula within a minute. Sure. Within a minute, yeah. Awuza. Yeah, but siyatholakala kuma bookings, we are available, we are active. Yes. Umsebenzi omusha uyeza. So announce ama dates soon. Sure. So eshisa kakhulu le njengoba babanominateile abantu esifuna ukuthi kusasa kube kudlala yona kuphela ku TikTok. Yipi nibashiye now before nibaleke? Nominated for Istatamiya for the new millennium. You know, we always say we take from the old and the new for now.
we are the next generation of Lady Smith Black Mambazo. So we've taken Leondo, Saishita, Sayenza, yaba more vibe, yaba more relevant to EU, Saiswakis. Yeah. So, abantu basazi kakhulu ngoma ethi se I think fanele sifika Swatini. Yeah. Sifika Asummaru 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 Aningipakanga bafethu. Abafethu siyabonga isweke aningitsheleni ngesweke bafethu manje niqile isikhathi ami abantu babheka isweke bathi hayi emanyana man la bethi ngoba besishilo ukuthi lento seswenkisa bethu le hayi besithathe mase kudala leso bafaka ama clubs uthushe kuthiwa wentombi thina njengamanje siyayiswenkisa lento siswenkisa ngomusic siphinde siswenkisa nanansi yabo ya because phela ucace manje ukuthi ile generation eyamanje uyabona awuzake bafethu sifikile insizwa siphume eThekwini uma ngabe nawe usafuna umshado yilaba mababingelela bathi awu sawubona mama uvele nje umelethe wedwana ngiyabonga bafethu isikhatheni okay lo minaye iyashela imhlophe awu madoda mangizisho uyafuna ngizisho mangizisho ngizisho kanje ngithi khuluma nazo phela demdini nisedelela lo mlunga nokusikazi umuntu esevenini khuluma nazo ashela imhlophe lehla lenye ngentaba masungudde iqwele lapho uza laphakaziswa ngqongo haleluya sibala ngatshela njengentondolo photha kwanye kwekoshe esulwini ukuthi abu isihlehlela hlanga sebedlile kuyadla kuyishela ngoswayibani kusho mina ngisho kuwe yithi abantu nabelungu bayazi angazi ukuthi uswa kanjani ngitshelile ngathi ngishapha ngigrand nginani ngifresh kwasha abafana yaphuma kanjalo nje ashama ngazathi asithela Dako awu chesa man ngisacela ukubuza lento oyenza mawuse stage ngoba phela amadolo kumele ngaba wasavumi wenza ngani nazo ayeye lungaphuma lakho ngadabuka lamabruku wenza ngani ngicela kusixoxele nje ukuthi wenza ngani no ngiyacabanga ukuthi akusikho ukuhlakanipha komuntu musa kaNkuluNkulu yes uNkulunkulu ufuna umhloniphe and then ukhulume naye uNkulunkulu yeso kodwa kufuneka sicabange emhlabeni ukuthi kunoNkulunkulu kunoSathane kunathi yes uyakhuluma uNkulunkulu mayesekhulumile khuluma uSathane ebese kuba kuwe ozothatha isinqumo ukuthi ulalela bani yes mawulalela uNkulunkulu izwi lakhe lithi songena emanzini asiyukuminza songena esizibeni asongena emlilweni asiyukusha and nakho ke ngiyathanda ukukhuluma labantu abasha ukuthi bantu abasha musana ukuthanda imali thandana umsebenzi once ungathanda umsebenzi uzowenza kahle imali ngeke uyifune izozizela ngoba umsebenzi wakho muhle yes hayi khona madoda amazokuhlakani kangaka esothola namhlanje ngisacela ukubuza njengoba namhlanje senza u30 years kumasama kusho ukuthini mhlambe kumuntu ofana nawe ukuthi sihlanganise iSouth Africa njengoba ubonile sinamabhuno ayenze Afrikaans sinabesuthu sinamaZulu sinako konke kusho ukuthini kuwe njengomculo waseSouth Africa ovelele kanje ngasho ukuthi into enkulu kakhulu siyajabula thina ekade sikhona la endimeni sikhulela la emculweni masibona izinto ziyazishintsha kwenzeka lento ngesikhathi seapartheid bekunzima kakhulu because thina njengoba sidingabantu ababuya eNatal ngifikela eGoli ngo76 early edrobheni ubungakwazi ukuhamba ngithi ke mina kakhulu ngisakhuluma labantu abasha bethu ukuthi lamathuba abangawayeki asingafuni futhi ukuthi silahle kungokwethu mangabe sizinhlobo eziningi amaZulu amapedi abesuthu sine uyazi mawungahlanganisa zonke lezi inhlanga uzibeke kanje ubone enye imbali enhle sivunule ubone enye imbali enhle asingakhohlwa ukuthi singobani sisukapi abantu abasha abafunde kwabadala ukuthi masikhuluma ngesizulu kwenziwa lokho makukhulunywa ngeSwana kwenziwa lokho hayi madoda ayikho enye indlela mina engayichaza ngayo ngoba useyisho yacaca ukuthi yapi le ndlela manje ke mhlambe amazwi akho ogcina mhlambe ke kubantu abasafufusa especially kwezomculo nabo bafisa ukufika kulezi okilo ngiyazi kunzima ukuthi bangafika la ngoba I don't know how many decades ula kule field more than 40 because before abanye bazali we celebrate 45 years ku music industry hayi bakwethu nizwele ngicela just ubaphe nje amazwi ukuhlakanipha angabenza ukuthi bahlale bacijile ngoba maningi ama challenges abasazohlangana nawo no into ebalulekile kakhulu
ziswe wena ukuthi uthandani. Yes. Uma usuyizwile ukuthi uthandani ilento uNkulunkulu ayibekile kuwe ukuthi izokususa la ukhona ikubeke kwenye indawo. Ngiye ngithande kwesinye isikhathi ukufanisa ngokobaba uMaponya because thina sasambona ubaba uMaponya mayiqala ibhizinisi yakhe waqala ngobisi ngani ngebhayisikile ethengisa ngebhayisikile kwathi namhlanje sinemaponya mona. Yes, he's a multi-millionaire. Yes akazange athi nginamahlo akufuneka kube namahloni ngento oyithandayo because into oyithandayo uzoyenza ungakhathali. Yes, but mawenza into ujaha imali uzoba senkingeni. Nazo-ke bakwethu nizizwele isizulu asitolikwa. Baba uhashela imhlophe siyabonga kakhulu sayisabusiseke ukuba nawe la ekhasini lethu. uNkulunkulu asibusisele wena baba. Siyabonga uNkulunkulu abuyise siyabonga. uNkulunkulu anisungeze ngemuva nangaphambili abeke sakhe isandla phezukweni enikufisayo akubeke ezandleni zenu ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Siyabonga. Sawubona baba kunjani? Siyaphila njani? Sisrips ngisacela ukubuza ngikubonile lapha estage uphuma kunento boyiphethe esandleni ithi ngakhuluma abantu bazothi ngiyazenzela bokwenzakalani lapha estage Sisrips? Into ebengiyiphethe esandleni. Yes. No. Lapha estage, what do you mean? Say something. Ngibona ngathi kunento abakunikeza yona ngesikhathi lapha estage. No. Not mina. Mina benginikeza abanye ama awards, lifetime achievement award besinikeza ubaba Sipho Makhabane, nginikeza no Ringo Madlingozi. Mina sengiyitholile yami lifetime like haya ngithole 2 years back. Noma ngabe bengekho bekuzindodakazi yami mina bengekho outside South Africa uma yenzeka. But ke kube mnandi nje kuba khona nje. I've been with these guys yonke le journey le. It's 30 years mina I've got all 22 summer awards and I've been with them since I started until today. Yes. So Sisrips ngisacela ukubuza wenza kanjani ukuthi uhlale urelevant kanje because noma izinto zishintsha umculo ushintsha but uma nje abantu bake bezwe bathi kuzoba perform uSisRebecca kuzogcwala ukuthi phama stage wenza kanjani ukuthi uhlale urelevant kulomkhakha wezomculo wegospel? I don't know. It's by God's grace. Yes. You love God. I love God. And I love the people of God. And I ngiyajabula mangibona a smile in the face of somebody. Yes. Angithanda ukubona umuntu aphatheke kabi. Exactly. Ngiyathanda ukubona le smile lesi. If ngabe umuntu angasmile sometimes nyenza into efana ukuthi ahleke bese ngithi bengifuna uhleke bese ngiyahlo. Awuzwayo. Yes, because I think singabantwana bakaNkulunkulu ebusweni kaNkulunkulu we all equal and that's why God keeps us and sustain us. Yes. Manje uma ngesizulu bathi uma ngiphethe isikhondla somculo wegospel esifana nawe kubantu mhlawumbe abasafufusa kubacula abasafufusa yimuphi mhlawumbe umlayezo ongabanikeza wona ukuthi nabo bakhona ukufika noma kungebanzima ukuthi bafike lapho wena ufike khona kodwa yimuphi nje mhlawumbe umlayezo ongabanikeza wona njengabacula abasafufusayo? Stay true to yourself. Iba uwe uzithembe ngetalent uNkulunkulu akunikeze lona. Yes. And run with it. Self discipline. Umthando uNkulunkulu. Yes. Ngokweqiniso. Uzokuthatha ayokubeka la kumele akubeke khona. Oh, be true to yourself. Umthando uNkulunkulu bakho. Uzithembe umculo owenzayo ungawudoubt. If you write a song and ukufumele lo mlayezo kumele uzwiwe abantu ungawudoubt, ungazidoubt. Mina about 99% of my song are compositions. Sizibhalile lezi ngoma enizithandayo. Before nathi besingazi ukuthi nizozithanda but today ngiyazi ukuthi niyabathanda onombolo yocingo lapha. Hallelujah. Oh hamba nje boyisandla laba zonke le ngoma. Siyazibhala and God trust us ukuthi singadeliver leyo message. So nanizithembeni and stay true to yourself. Nibhekisa amehlo enu ezulwini nje nini uNkulunkulu uzohamba nani. Ayi madoda ngihambile ngaye eLimpopo ngahamba ngaye eSwaziland ngahamba ngaye eKZN lokhu ngiyifuna le nombolo yocingo lasezulwini. Mangifika kwazi Natal banginika amadumbe ngifuna inombolo yocingo lwasezulwini. Awuzake Sisrips before ngikudedela uhamba ngicela ukuthi usitshele wagqoka waconsa kanje ugqokise ubani njengoba umuhle kanje? Ngizithungele le rogo bazalwane. Ngiyazithungela manje impahla engizigcokayo. Nale bengiperforma ngalo ngizithungele nalo. Naleli ngizithungele kodwa leli ngiliqale Thursday bese ngingasana choice. Lo lwesine lo
lesihlanu njengoba ngigqoke namhlanje ngazama ukuliqeda noma lingaphilanga kahle bazalwane kodwa kwazi mina ukuthi kushotaphi nina ngeke nibone awuzake le kuyoba imfihlo nje ngesinitshela sengimtshelile already yes kodwa ke before mhlambe sikudedele masinyane lamathambo akhona kanjani ukuhlala akhe ngoba sikhuliswe uwe la emculweni gospel kodwa mawungena stage uvele nje ugijima ngazuthi ingane encane ake usihlomise wenza ngani kade baba mangise stage that's my playground yes that's where ubatsugiye avuka uRebecca the child in me comes out because now I'm comfortable la khona ngoba ngizoyenza lo msebenzi engiwuthandayo kaNkuluNkulu I feel like I need to be me in the presence of God. Oh my God. Hallelujah. That's where I feel better than anything. Ungangibeka stage for 10 hours I don't mind. Oh my God. Yeah. Nisizwele nani you need to stay true to your craft njengoba sekashilo akushongo mina ungachange umuntu ungachinji yes. Ungathi umuntu ayeza ubani wenza ini ngcono ushonele yeah be true to yourself you yes. see beka abo Rebecca Malopi they've been true to themselves beka abo Ringo Madlingozi they've been true to themselves Brenda Fassie beka abo Hasheli Mhlope beka they've been true to themselves yes. And that's why we respect and love them so much so be true to yourself too. Wow, ladies and gentlemen, siyabonga kakhulu sisubheka isikhathi sakho nokusihlonipha uzoxoxa nathi la siyabonga uNkulunkulu akubusise songazivalelisa siyabonga. Amen. I love you South Africa. Thank you for the love again. Mwah. Ladies and gentlemen, ufikile ugalelekile usisubheka ekhasini lethu leMedia Talk Class TV ozaziwayo siyabonga. Cheers. Hayi konakele uyabona uma ngabe uNkulunkulu ungamrobi noma bathi Saturday entambama uhlala ulifakile ijazi lakho noma bangathi iThursday uhlala ulifakile nje ngoba awumrobi uNkulunkulu naba bafikile bagalelekile Nkosi yami izikhulu zami ngicela ke nizintroduce nisho ukuthi njengoba nila siyanazi khona kodwa ngicela ukuthi nisho ukuthi obani laba bala le sanibonani lena ke living in Christ legends senza le slogan esishiwo usama 30 uma ethi less noise more music uyingakho singene ngaleyo note ethi music sathulisa umsindo. Hey ngisacela ukubuza nenza ngani ukuhlala relevant kanje because sikhuliswe yini namanje seloko nisashisa kanje nenza ngani ke nisikopise sonke no yilokhu kokuthi ngaphandle kokuthi lo umculo kodwa ke we are custodians if we custodian of something we handle with care because of ukuthi the next generation if wena ungayiphathanga kahle I generation elandelayo will suffer the consequences so ke we make it a point yabona laba bahle kanjani none of them is less than 50 it's and above njengobusho 50 and above yikho nje lokho ukuthi usilondile usimakade usilonde eksene emini nantambama simemezela ukuvuka. Hey Nkosi yami ngisacela ukubuza if kunabantu mhlapa abafisa ukuyibiza le group lo ngoba mhlambe uNkulunkulu the day ungibusisa ngishade iyobe khona noma ngabe ngiyoshadela eCape Town or eMauritius iyobe nje ngisacela ukubuza ukuthi abantu bayithinta kanjani le group if bafisa ukuyibuza living in Christ siyayazi sonke kodwa mase uyifuna la kuwe bangayithinta kanjani ithi sikuneza nje inombolo +27 ngoba icode lala eSouth Africa +27 u071 128 4594 +27 71 128 4594 noma ngabe ngasiphi isikhathi yosithola. Awuzwake uma nisuka la ukuphi lapho mhlambe lapho niya khona because sifisa ukuthi konke lapho namba khona nilandelwe enokugcwale ngoba sifisa ukuthi uma ngabe mhlambe next week bathi niya performa be it eswazini wherever sifuna ukuthi kugcwale konke lapho namba khona mhlambe imemezelo nifisa ukuzenza ukuthi niyapi uma nisuka la imiphi imicimbi enyezolandela sinama number of inquiries esinawo part of them it's outside South Africa ama bookings wethu is until next year so we'll keep on abantu babasilandele on our social media ukuthi living in Christ
kuphi sinalo ipage lika Facebook Living in Christ Legends hayi wena landela thina uzobona thina lento iyenzeka noma liduma noma libalele lento iyenzeka noma ushada sikhona hayi ngohlukanisa ungasibizi kodwa ke sikhulekela ukuthi uhlale emshadweni yileli ivangeli esikhuluma ngalo inkosi yomsama inenze kahle nazo ke nizwele babukeli uma uya ku Facebook ubheka lapha Living in Christ uzobabona nje labo baba bahle bagezekile abacedwanga isipayoni uyababona nawe then ke kulapho uzobona khona ukuthi hayi yibo laba na kanjani ungabheka ama fake ubheke bona siyabonga kakhulu isikhatseni uNkulunkulu anibusise baholi bami siyabonga kakhulu siyabonga ne opportunity siyabonga kakhulu siyathoba siyabonga njengoba nizwele babukeli bethu we are signing out from Media Talk Class TV the name is Themba Zulu nozaziwayo siyabonga